usanbonani eh, mqeqeshiwe nsizo l eh, um ubhucubhutgianjegezmma um eh, ngizocela nje bafuthi ukuxolisa um eh, kule vidiyo enye khati um eh, ngivele nje ngaba live idatha lami ingazange ngilichecke abo so ngithi ngiyakhuluma sengiphakathi nendaba ngiyabona ngena imeseji laphezulu ithi ngina-twenty m b ngisathi angiyakhuluma eit fourteen ngathi ngiyakhuluma yathithree aw ngabona sekubhedelea so ngicela ukuxolisa kuleyo ndawo um ngifuna nje ukuqhubeka kulolu yadaba ebesikhulma ngalo ngoba besengiqeda kahle kahle but ngavele ngabambela yabo so udaba lolu insizwa angithatha kwenye igrouphu enngacela ukuthi ngibe kuyona i-group le nsizwa ey'fundisana ngokushela ziyacebisana ngezinto ey'ningi njengoba bengivezile yabo so ezinye zayezinikezane izinto ey'ningi um okunye nje nqwabayazo esingakholelwa kukona nami ngike ngiphoste laphaya umngaphela inhloso ukuthi sisizane uma ngabe siyinsizwo sicobelelane ngolwazi sikwazi ukuthi sithuthuke njengensizo yab so lolu daba lalensizwa abelufundeka kanje lensizwo yayiphost-ile kwi-grouphu so yayingakhulumanga nami so yayiphostle kwigroupu nje ukuthi wonke umuntu afakaze noma abeke umbono wakhe emayelana nalolu daba so lola daba lalensizo abelufundeka kanje yabhala le nsizwa yathi-ke madoda akithi nakho ungaliwa lana into wazi ithi yini ngingayiki mina ke mabhongu ngibona umuntu ethulile ezibile ku Facebook u online kodwa uyaziba mangifona ayolibamba ucingo giloko ngimkhulumisa uyaziba nje ukuthi namhlanje athi yini ndingamnyekele majongosizani kwenziwa kanjani uma isimo sinje ngicela ningitshele into engingaqhuma ngiphalaze ngayo mhlawumbe nginesichitho engane so njengoba ngishile ukuthi lolu daba belingabhekisiwe kumina mina uma ubhala into ekanje ngebuza imibuzo okhona ngizothola ukuthi yini be imbangela umbekwenzenjani yab kuze nami ngizo-understanda ngivele ngiphawula entweni nje ngingay-understand gingakho la ngizobeka umbono wami ngezinto ey'balulekile ngizihighlightile ngoba mina ngifuna ukube yinsizwa la insizwa ezaziyo insizwa ey'hloniphayo insizwa ezazie ukuthi ifunane empilweni insizwa engatapheki inomi kanjani yabo ngoba insizwa kuwumsebenzi wami loyo ukuthi ngikwenze noma sifundisane egcine ngikosukuba insizwa engamshay umuntu esifazane iszemhloniphala but angawuthatha ushid balulekile lo so um laphaya njengobe thi le nsizwa khona iphuzu lokugcina lapha njengobethi ngicela ningitshele into engingagquma ngiphalaze ngayo mhlampe enginesichitho enganini so iphuzu lelo avale ngalo yabona laphaya njengba ngisho ukuthi iy'nsizo zezibhala izinto ey'ningi ezinye zicela amagama okushela engawasebenzisa enganeni ofuthi thina into esingakholelwa kuyona leyo ukuthi kufanele ube namagama athize ozofika uwasho kumuntu goba umuntu awasilona i-robot akade ngiphaswele these uzofika namagama wa cream yilifike washobese hawo bese yaqhoma kanjani ngani xa umuntu efanele ukugijima but siyakwazi lokho zieze ninikeze isikhulume ezinye ufuna imithi yokushela em over abahleke zezi comments atho umyovu abahleke izibhale imithi beminingi indlomba hlombo ze imithi mawu ja ngana kulensizwa lefuna umuthi insizwa nje impela eyondlekile insizwa ibukekayo insizwa nje obonauca ayiyimbi mhlawumbe ukuthi singazifuna umuthi weyntomi but ngenxa ye-background yakho umuntu ngenxa yala eqhamuka khona ngenxa yabantu akhule nabo um abantu ugoge ugule nabantu abangazithembi yabona uma ukhulan nabantu oangazithembi bayakuthelela yabona kufana nentombazane enhle maizohlala namanye amantombazane amabiizwane nawo naizogcina esizibona sengathi imiyabo because ihlala nabantu ababi naye bazogcinise bey'nikezi isithombo sokuthi yimbi fana nokhose no ukho zyalazi ukuthi nyone namandla kanjani kodwa ma ungathatha sakncane sancane uphonse lapha ey'nkukhwini kukhule ney'nkukhu kuzokhula kucabangisa kwenkukhu yabo kuzokhula kwenzisa kwenkukhu kungayidli futhi inkukhu yabo kuba njalo-ke noma ukhula nabantu abangazithembi abantu abakholethini fanele usebenzise umuthi ey'ntombi ukuzeuqonya yabo so mi Kuchu, endo, mika, flaka, mina ngikholelwa kuleyo nto ukuthi ungaze uqonye ufanele usebenzisa umuthi wentombi xa giqeqeshwakho agakholelwa kuleyo nto mina ngikholelwa kuleyo nto ufanele uzithembe mangabe iyinsizwa okungenani umuthi ungawusebenzisa ebuthenini ufanele uthole imali hhayi lapho-ke mfwethk hhayi but uthi uqonywe hhayi angivumi leyo nto yab so kfana njengouthi-ke lensizwa ifuna into engaquma ngayo noma engaphalaza ngayo mina giyaqumangiyaphalaza ngiyawuklina umzimba wami ubalulekile lokho but angihlo ukuthi mhlambe ayinasi isicitso leso ekhuluma ngaso but kuye kufanele ubheke mhlambe nangendlela awenza ngayo njoba ngisho ukuthi umuntu mangabe qasuki la kufanele ukuthi umqinye ngama messages umqinye ngama messages amaningi umfonela ashiya 15 20 miss calls ngoba lo muntu qasuki njoba ngike ngaveza kuleya video oqala engikhatha kuyona cha ngaphambi sesethatha isinqumo so ukuthi mhlambe athi ngicela sihlukane because awumnikeze ithi walutsenje njalo ehlisulaka ebhol hey msendele umuntu imeseji noma mfonele mangabe ngaphenduli mnikezithi balothnzane ehliseulaka ukuze nizokwazi ukuthi nikhulume mvakwwesigani soke siyacasuka kodwa mauzelokhu ubalait uzogamukhonkotha ingagcina ngenza into engizoyisola nami ngayoa so angiho ukuthi foweth ungaqume ungabhalazi kbati kuye kufanele ubheke nangendlela owenza ngayo angisho ukuthi sicitaw naso mauwukuthi usole ngathi naso kbat balulekile nouthi ushintsha indlela owenza ngayo ma ngabe umuntu ubone ukuthi jucabanga udiscit ingabe isona ngampela ati mhlampe indlela owenza ngayo ayilungile yabo so ingakho kubalulekile ingakho ekhona umqeqeshi wakhe uzesowazi sifundisane sikhulisane sicobelelane ongolwazi ngoba ungazi kudala ubuhlungu hlezi ngtshela ukuthi uma ngathi unesidifiketi sokuthi uuthisha kodwa uma ungakwazi ukufundisa uyoze ubuhlungu ngendlela ezimanga ngoba ingane-kafanele uzifundise uprincipali so, uyofika eklasini Amen. Atifundisi ngizo tshesha wonhluleko mfundisi. Ke ba khumuma lela. So ungakhohlwa ukulike i video kamqeqeshi wako. Iloko nje kuphela bengifisa ukuphawula eh ukuthi ube aware izinto elingi nje uvuleke amehlo. Yabo ungabe umuntu overeying. So njoba ngisho ukuthi ngiyafisa ngelindlala sibe ne video. Eh noma eyodwa nje ezoba nje no 1k ao so ngoba ngiyakholelwa ukuthi ngelinye ilanga nathi siyofika lapho so siyakhula kancane kancane ma ngabe umuntu kufanele ukholelwe-ke entoeni oyenzayo so ungakhohlwa ukulaikho i-vidiyo mqeqeshi wakho ngokulikea nje kuphela uyangenza nami ukuthi kusasa ngifune more ukuthi sibe life so-ke yilokho nje mfowethu ebengifisa ukukuphawula kona nangi-tarensi baloy uyabingelela mfowethu hayi ngiyakubona lapha nanginolum koxe sibe maishi uthi ukhiye ukhiye ukuzethemba ensizweni makungalungi kumele udlulele phambili ngeke bebuthande bonke awusiyona imali ujniunjani umqeqeshi <laughs> wethu angiyaphila mfowethu yabona-ke wena urighti-ke awusiyona imali abantu ngeke bakuthande bonke abantu uyisipho wena esibalulekile baningi abantu abasithandayo so. lesipo isona esimache ezibebaningi abantu abasithandayo so, lesi po no? isona akusiwona wonke umuntu osithandayo lezi persons njengoba ubanana wena njengoba uyifruit wena mhlambi orange baningi abadla iorange but akusiwona wonke umuntu odla khona elimqubulu umzimba so ufana namantombazane inqaba amantombazane ungakwazi ukuthi uthandane nawo athi make buka lapha achazeke but akusiwona wonke amanye nje utyasondela usaxaya nje usathi uvula umlomo thatha nje laba abathi bags le yabo so kumele uku understand le lokho ungaksaba ukubhoce Nangula pha no senzo kuhle senzo radeke. Tsamqeqeshwe hayi bafuthwe bekwiloko nje kuphela eh ixolise ngevideo ekhathile idatha la mbengazange ngil checki la. Iloko nje kuphela sh